Sesiphinde sabuya futhi no part 2 ngobufakazi buka-Andrea uJohnson. Asibingelele kwabaqalayo ukusibona. Inhlokondlela le. Ufakazi ke lo benkosazane le u-Andrea Johnson. Uthi uma ngabe ebuzwa ngokuthi ubani kahle kahle owafaka icala lapha noma owafaka i-referral. Iloko abathi referral lokho okuveza ukuthi kunecala noma umbiko lapha ufuna ukuphenywa phakathi kwabantu abathathu. Bathatha abantu abavelayo. La kuvela uFadel Adams, omunye wabantu abafaka lapha kulela thimba le-IDEC ubufakazi lobo. Kuphinde futhi kube nehhovisi likaSenzo Mchunu noma uyena uSenzo Mchunu qobo. Kuphinde futhi kube noPaul O'Sullivan naye othiwa wafaka lapha. Useyachaza ke ukuthi hayi umuntu owafaka lo mbiko lapha noma icala yena wazi isandla sika Fadel Adams ukuthi uyena umuntu amaziyo. Kodwa ubufakazi obukhona ngokwembiko namarekhodi akhona kuyavela i-office likaSenzo Mchunu njengabanye babantu abafaka ubufakazi lapha. Akalibali-ke, akambali uSenzo Mchunu, ubala kuphela uFadel Adams. Akugcini lapho. Paul O'Sullivan bekade kwi-ad hoc committee. UbekuMadlanga committee emasontweni ambalwa adlule. Ebufakazini bakhe wakuveza ukuthi uyena owafaka ubufakazi we-ad hoc committee. Now ubanike kanti ufaka ubufakazi lapha ufaka i-referral lapha kwi-ad hoc committee. Sekuyinkinga manje. Akafuni ukufaka abanye abantu ngoba uzobe egaxisa abanye abantu. Indaba inzinyana-ke ngoba uPaul O'Sullivan uyathanda ukuthi nanoma yini into ayenzile afuna ukugibela phezu kwendlu abikele izwe lonke ukuthi uyena azishaya isifuba. Ile ndoda le ethi iyona eyenze konke ukuthi kube khona la emhlabeni. Uma ngabe emphika uzobuya Paul O'Sullivan azomtshela ukuthi wena ungamphiki, kuyimina owenze lento ngoba yonke into eyenzekayo ufuna ukuthi yena abe nesandla kuleyo nto, ukuthi iqale ngaye. Uhlale eshaya isifuba ngaso sonke isikhathi, uyakukhumbuza ngamakhomishana asewashaye phansi yena. So usenkingeni uza kwabo lo abebehlangana naye benza ezinye zezinto lapha. Ubufakazi-ke mabuqhubeka sekuyabuzwa-ke kuthathelwe ebufakazini buka ucolonel okade ekhona lo ozibiza ngomseshi waleli cala leli elifakwayo ukuthi kahle kahle uma ngabe selifikile icala laphana likwenziwa njani ngalo. Useyachaza ukuthi hayi kunekomiti elibunjiwe lokubheka noma i-management. Useyababala-ke kuba management. Umebala ufaka uPerumani ile ndoda ekuthiwa uyona inhloko yabaseshi kuleli cala. Bese kuba uPadiyashe, uyena ushifu ophenya icala. Ubala-ke noSisoko. Siyamkhumbula uSisoko. uSisoko indoda leyo ekwathi ilethe ubufakazi, izovuka ilethe ubufakazi. Yasivuka ithi sengibanjwe inkunzi kwathathwa zonke ama-gadget ami. Yayihlekisa-ke leyo nto. Yaxolisa. Yayihlekisa-ke leyo nto ngoba into abayenzayo leyo ngaleso sikhathi sasingakazi ukuthi isitayela sabo abazohamba ngaso. Into yenza kudide kakhulu ukuthi nje wathi ayikho enye into eyaziwayo ngokuthunjwa kwakhe ngaphandle nje ukuthi abike ngamafoni akhe kuphela. Ukuthi abike enye into akukho. Naleyo nto yokuthunjwa kwakhe isiyaphela kanjalo. Futhi uSisoko, siyakhumbula ubufakazi obathulwa uNkabinde. uSisoko ubekuleya team eyayifuna iproject eyayibhekene nophahlana yokumqumba phansi, eyayifaka oPaul O'Sullivan, eyayifaka oNkabinde, eyayifaka oMcBride, faka kakhulu
nendoda enkulu Sotobe kanye ney'ntatheli ne-AfriForum wayekhona uSisoko lapho. Abanye bazokhumbula. Now, uSisoko uyiphathi yabantu abaku-management abadisayidayo ukuthi liphi icala ekufanele siye nalo phambili. Ibona abakhipha isinqumo. Ngokuka u-Andrea Johnson, umphathi wabo, useyasihlangula manje. Ubafaka ngaphansi kwebhasi bonke. Halakasha, umphathi wabo njalo lo. Akaqedi lapho. Uma ebuzwa futhi again ngoPhadiyashi ukuthi Phadiyashi wayibona yini yona-ke le referral njengomseshi omkhulu wecala, uthi hayi uPhadiyashi lento aloku esho phela ubufakazi baPhadiyashi bangeviki elidlule washaya phansi wathi angiyazi lonto, angaze ngiyibone mina ngatshelwa ngomlomo ukuthi nali icala efanele ngiliphenye ilokhu nalokhu nalokhu. But yena umphathi wabo lo uJohnson lo uthi hayi lo uPhadiyashi unamanga, ngamnika wonke amaphepha akhona nje akuyena. Shayisana le ndaba le ubani oqamba amanga, kuzoba mnandi lapha. Now sebeyambuza-ke indaba enkulu ukuthi hawu kwakwenzenjani uLieutenant General uDumsani Khumalo aboshwe ngale ndlela nambopha ngayo, kube ngathi ifilimu ethize yaseBollywood. Uthi hayi waboshwa nje ayikho into eyaba nedumela ngokuboshwa kwakhe, waboshwa nje njengawo wonke umuntu. Kodwa wonke umuntu uyazi ngokwembiwa ukuthi hayi leya ndoda kwathiwa ayilindwe ingaboshwa noma kanjani. Kufanele iboshwe ngale ndlela ezobuka umhlaba yonke, kusho ukuthi babemhlaza indlela ababembopha ngayo. Ngekhathi la eSouth Africa babengafuni ukumthinta, bengenandaba naye. Babefuna indaweni la ezoba istage indlela aboshwa ngayo, ngoba babenalo ilungelo lokuthi bamtshele ukuthi hayi ndoda sisebenza nawe, hamba uyovele epolice station laphana, kunento esiyisolayo kuyena. Ngoba abantu aboshwa nabo akaboshwanga phela yedwa kuleli cala, bawu-6 sike sasho ensukwini ey'dlule. Bona batshelwa kanjalo ukuthi madoda nivele lapha nithathe amajaketi nayo yonke into, ngoba namhlanje nizolala endaweni ebandayo. Niyifikele lapho benze njalo. Kodwa lo obaphethe kwathiwa hayi qokani ngendlela nje nina engathi niyi-FBI sobopha umuntu obalulekile, bashona khona. Uyasho ukuthi hayi uyihaba lokho, yena Nkosi yami akazi athi futhi akwenziwe njalo. Uthe meyiqhubeka imibuzo ebuzwa yena wathi hayi usecela ukuma eminye asakwazi ukuyiphendula ngoba izomgaxelisa. Uzomgaxelisaphi? Angithi uyena ophethe nje lapho. Khona ungamgaxelisa ngani ngoba yena uyena ophethe, yena akanalo icala. Gaxelisa mase kwenze njani? Khona u-Andrea Johnson, umshushisi omkhulu, icala lakhe liyaqhubeka. But before liqhubeka, ubufakazi bakhe uyaqhubeka nokubuthula lapha kwikhomishana kaMadlanga. Nomshushisi uSilo uzobe eqala kusasa emchochobalisa lapha kwi-Bryce Stand. Kusasa siyabuya, liyaqhubeka icala. Wena ulandela inhlokohlelo, uphinde nje make ngangena uhambe uyobhitshiza leya nhliziyo le. Ngiyabonga.